Welcome to Diaza TV, another episode of Young Chola, another day, another banger, another hot one, another family king one. Dr. M. Hey, sentumela. Hallelujah. Sinibingelele bafowethu siyiDiaza TV. Hawo sesiphine sabuya. Surprise lo. Surprise lo ngiphathele yona. Uyophela unyaka. Ayikho so. Noma ngamshaya. Hayi noma ngamshaya. Mponyeni. Hayi akezwa. Wena ufuna impama. Uthi ngiyamthanda yazi ukuthi Mina nje ngikhiphe. Uzithandela nje. Usithandela umnuka wena. Usithandela umnuka. kahle. Yasina nikathi ngiyaya. Langa lomzuzu, welcome to Diaza TV, another episode of Young Chola, another day, another banger. Oh, another hot one. Bafo. Hey, sentumela sinibingelele. Siphinde sinamukele kuDiaza TV bafowethu. Sesibuyile singodokotela bothando. Dr. V no Dr. M, Diaza Hospital. Niyazi ke bafowethu ukuthi uhlangothi into esingayithathi. Ngiyazi nje siyalungisa la silungisa khona. Ngokuthi akulungiseki futhi. It's fine. Sesokuyeka nathi kanjalo. Bengakhohlwa mfethu abantu futhi ukusubscribe lapha nabafethu kuDiaza Brothers naku Facebook kuDiaza Brothers nifake itala lapha nenze konke lokho kwenziwayo lapha kuma social media bafethu. Yebo. Udaba namhlanje same story Mhluku Jen but ke ayi namhlanje ilele lingavamisile namhlanje awajwayelekile lamakhisa kanje amajita ay3 are and inqwele insizwa ukhona le nqwele yale ngafanje umkhaya makhelwane wethu our neighbor ngoba nje engakusho ukuthi ngoba dengidlala South Africa neNigeria you must know izokhala ke futhi asazi kuzowina abantu kodwa simthatha uhlangothi hayi mhlawumbe simthatha mokuthi Nigeria wina hayi siyabonga mokuthi South Africa yawina hayi siyabonga ngoba inqole sihamba nazo ngiyabona ukuthi lo munye umjita I think ube Nigeria or something yes so sazi ke kodwa sithi sasuhlangothi ngesithi ukuthi society nabo abasemzansi ngoba singabasemzansi kodwa society no ukuthi bayabheda abasemzansi bayabheda yasetshenzwa la lana yasetshenzwa la nanokuthi ke nanokusho navusi before ube a South African or ube a Nigerian or ube a Congolese you are an African so which means we are all Africans into yodwa sekuhluka nje ngokuthi ya wena kanjani kahle sinze sibabize labafowethu bafowethu cela nisondele. Please come closer. Come. Yes, please come close. Okay, my brother. Okay, Nani, my guy. How are you? Hey, your hands, King. Okay, come here, my brother. Yeah, it's very tough. Please, How's it, my face? Sharp, Grand. Wona. My face, siyabonga ukuthi nisibhalele eziDiaza TV. Mina igama lami uVusi, this is Musa and Chris. So brother, you talk or yakhuluma? Anyhow you want it. But I prefer to speak in English, you understand? No, it's also fine. My pidgin English, you know. Okay. So me if I khuluma, will you hear me? I will hear you. If I khuluma. Muntu nyama. Okay. Muntu omnyama. I like that. Hayi ke ziyasha. Igama ubani mfethu? Igama ngisibusiso mina. Sibusiso. Yebo. Sibusiso awusho phezulu ngani mhlawumbe ngazwile ze sports nje. Hayi ngidlala ibhola mina. Udlala ibhola. Yazi ngiyabona ukuthi hayi. Ngile ze sports ngiyabona iHappy Life usha iHappy Life ngeke ngayiphusha lempahla iHappy Life. Kancane nami benginawo ama products nyana bengisalungenela kuwe. Usenawo namanye bengifuna utiye phela kithi. Hayi. Soyikhuluma. Okay. No, akuna stress bese igama ubani bese? Usinethemba. Kusinethemba Mbijama. Sinethemba. Ucwenza ifana. Oh, ine? Ucwenza ifana Mbijama. Okay. Ifana isibongo konje. Oh, manje umXhosa nomZulu. Umxhosa. Oh, okay. Phela ngiyazi ifana isebenziswa emaXhoseni ne. Ngapha kithi sithi isibongo. Okay, isibongo sami ucwenza Mbijama. CWENZA. Okay. Abanye bathi ngucwenza no kucwenza. Yamazi ucwenza lo wayicula maskani umtshengiseni. Ndiyamazi. Oh yeah. Okay, my brother. How's it? I'm good. Sure. Igama ubani mfethu? D4. D4. Yeah, D4. D4. D and 4. D and 4. Yeah. Okay. Yeah.
ngiyakuzwa D4 mfoka D4 ngiyakuzwa bafethu ngiyazi ukuthi like always when we hear it's always about someone who's cheating, so obviously it's a girl we are cheating. Yabo. Oh, maybe it's a guy, we don't know. Maybe it's a guy. Never know. So, what's happening, guys? Who's this girl? And like Mbuza when at T4, who's the girl? And how long you guys been together? And what did you like about her? Actually, Sneh, her name. Actually, we've been seeing each other for a month now. For a month? Yeah, you understand. And everything has been going fine. Everything is going well. Yeah. You understand? She's a nice person. You understand? Yes. Not until I started getting a call from this my guy here. You understand? Okay. Actually, I'm here to see if what he's saying is true. Oh no. Do you understand? Yeah. Otherwise, I won't come out. Right? Because I want to see if this same person this is an angel. You understand? If he's maybe making stories about her. Yeah. You get what I'm saying? Yes. That's why I'm here. Okay. So, my guy, you're the one or? Yeah. The network is okay. Yeah, yeah. And ke beningasuspecting but kuye kwangena imessage ku WhatsApp yabo ifone yakhe ibilapha esofeni yabo and visitel xa ngithi ndithi that interested uba kwenzeka ntoni yabo and then ke ndabona ke uthi hayi awukho wedwa la babili madoda kupase kanjani nje ukubona ukuthi mawuthi awukho wedwa and then you found uguy ufana nalo because yabona ukuthi uyamnika obvious mpincham can't be grand because ke can't suspect anything yabo because ke uyayenza game yakhe uyadlala game yakhe yabo professional yabo but ke ngale mini ke kwavela yonke into yabo so yena bendimphethe grand and phethe grand yabo so andazi bazikhipha yabo yeah okay bafu wena mfethu now you call it kubafu yeah ngithole kubafu awubafu uyeke ukwazi ukuthi asihlanganise njengoba sihlangene namhlanje mina nabo bafu so njengoba sila nathi sididekile sifuna ukwazi ukuthi awugeli kanti kwenzakalani yabona because manje sesididekile ukuthi uJola nobani kahle la yabona so ugeli mela achaze kahle ukuthi hayi usibizelini kahle yeah so how long uthandana naye ugeli ngina 5 months 5 months sithandana yonke into nje i-right angaze ngithole lutho efonini yakhe naye akaze athole lutho efonini yabo so now since usuthole this thing it's okay kwenzeka lento le yenzakala she's cheating so uzimisele ngani wena mhlawumbe uzofuna ukumyeka ugirl or ugirl uma ukuthi uchoose wena uzofuna ukuqhubeka naye or ufuna yeke uguy or ufuna yeke uguy aqhubeke nawe or so right uzophuma cha but i-decision yakhe kodwa yena mina kwelami side ngimthandile yabona kodwa bengathanda nje ukuthi azame nje ukusichazisela kabanzi ukuthi kwenzakalani la yeah okay D4 my guy so ufuna kuyenzakaleni egcineni what must happen you want to look at ukuthi you want to continue date or you want to dump her or what's going to happen since now it's like this? Well, for now I can't she's say. going to come and explain, but for now I can't say until she comes in person. You understand? Okay. And if she comes in person and all these things are not fabricated stories, let me now ask you the question. When if you are in my shoes, are you gonna go back? Are you gonna carry on? You're asking me now? Yeah, I'm asking you now. I think I need to see the girl if she's beautiful or what. Is she beautiful? It's not even funny. It's not even funny, but then we have to, pretend like it's funny. Because we've invested in emotions and the material, you understand, on this. So it's not even funny, but then let's see how it goes. Okay.
Bafo wena njengoba kuwena umuntu ohlanganisile la egcineni ufuna ukuthi kwenzakaleni ukele uzomshiya or ufuna ukuthi naye afike ayikhulumele la and then bafo ngiyamshiya mbijama. Alright. Yeah, no grand. You're grand mbijama. Yo. And khake ngoku ndifuna ubuza amajideni if u2 yasinqanywa so i3 because bafo uthi uyamthanda yabo. So if u2 sinqanywa so i2 yo so i3 uzawukwazi uqhubeleka. Cha. Yakakwazi. So yakakwazi kumele akhethe oyedwa. Andikufile mbijama. Kumele akhethe oyedwa. Okay. Andikufile. Hayi. No, let's go there. And sizwe ngaye she will explain ukuthi uthini plan yakhe. Was going on a date with her? Yeah, mbijama, yeah, kumele sihlangane. Okay. Yeah, kumele sihlangane mbijama. Alrighty. Hello. Baby njani? Usaphana. Ngiyaphila namakhonja. Kusinethemba ne? Yeah. Already lapha ngasemnyango. Yeah. Okay. Yeah, ngaphuma ke straight. Okay. Sure baby. Thank you. Akalibali. Gentlemen. Hey, Macheri. My brother. Let's go and hide. Yeah. And leave these two gentlemen to welcome the lady. Yeah. Let's go, Mr. Herbalife. Okay. No, I vele isigqibona susithathile isinqumusi no. Mbijama yo hayi no grand mbijama ngene kwazi uhlala yo hayi yo grand mbijama. No. Ewes mfethu kule 2 years mfethu yonke. 2 years yonke. And akho nto mfethu engingamnikeza yona ndimnikeza uthando uyabo na yonke nje into azidingayo yabo. So andiyazi ukuthi intoni kahle ngoku because manje yabuka lo mjida lo ka 1 month. Imagine Nigeria. Yo imagine yazi ama Nigeria fethu yo Hawu sisibeze ukuthi basiphoqa. Hayi mfethu makafike yena and then us explainele ukuthi kwenzeka ntoni yabo. Yeah, no, it's fine. I game ifika lana ungakhombisa ukuthi khona into siyaziyo. Relax nje bemnandi. No mpinchama. Yeah, ezabantu abaye dating mina zobe sengiyambuza imibuzo nje ukuthi uphethe kanjani yabo wara ini bese siyamuzwa ukuthi uqamba manga uthini. No mpinchama kuna stress mfethu akhondo ndizawuyenza yabo. Uyeloza lapha. Ya nguye lo. Masula amathathu nje. Muhle yazama ne. Yakwazi ukhetha ne. Happy chance. So bona njani? Awunikayini hakho. Sharp. Tikrend sharp. Unjani right mama? Yeah, ngiyabona ukuthi ufuna ukubuzana. Ngiyabona ngicela ukuchaza. Ngoba ngiyabona ufuna ukubuza ngecamera nani wari ukuthi kwenzakalani. Akhuleka mama, ayikho into wrong, ayikho into eyenzakala yimbi. Ubafulana besitshelile ukuthi namhlanje ngicela nje sondela ngapha nini. Okay. Yeah, ngicela ungena lapha nendawo bafu angihlukanisi nomuntu wakho angithatheli. No ubafula besichazela la ukuthi na ke namhlanje vele niyaphuma niya ku date sho ukuthi ukuhamba nani ya ku date yabo. So sase explain ukuthi ke siyenze lento kube usuku namhlanje. So ubafula uyasitshela ukuthi na ke nina usenina how long nindawonya? 2 years. Nina 2 years nindawonya nomama. Ndawo. So uyasho ukuthi uhappy mfethu uyakuthanda. Yabo imuza lapha ngiyasho ukuthi wena yona polisa ngala uthi hayi phela iyakwazi ukukhetha. Ayinukhethile shebe, awukhethile. No muhle mfethu amathathu wakho nayo ngiyawathanda mahle. Okay yeah uba for nje uyasho ukuthi uhappy kakhulu. So neduty ufuna ukwazi ukuthi ngabe nawe mhlawumbe uyamthanda yini. Sithi ukusondela kancane asikisi. Ufuna ukwazi ukuthi ngabe nawe mhlawumbe uyamthanda yini. Yabo showcase uyazi ukuthi maye ngakhethuzo wakho bakushela abafana la emgaqweni. Bakushela ne everything shona vona bangakosuku yo angazi mara baningi. So ufuna ukwazi ukuthi akwenzeki yini ubhayiziseke mhlawumbe uyithola usuba awake usubanike inamba yabo into kanjalo. Hayi lutho nawe uyazi ngithi baby Dakazi. Awuhluthazi. So ngifuna ukubuza ke lapha ukuthi na ke mangathi ubafo umambo ukuthi uyafeba or ufuna ukintroduce omunye umuntu wesithuko esifazana empilweni yakhe ungavuma.
Angeke ngivume. Ngeke. Hayi angicabangi. Mangathi okay mhlawumbe umbambile ukuthi uyafeba or uyakujolela ungamxolela. Akinani ibhloko man hayiculele isimpoli. Ngeke besibelula na. Angeke belula. Yezwa baba. Yakubi lula. Ubafu uyamthanda yena. Kakhulu. Hayi kibapaleka yena. Mangathi uthola ilotho manje uwina ilotho ufuna uyolobola shothi ngeke ayisola. Hawu angeke azayisole. Angeke. Okay, no akunankingi. Kune surprise esikuphathele yona. Ngenzela ukuthi nginika yona then bese siqhubeka nosuku lwethu then bese niqhubeka nosuku lweni nani yabo. Okay. So kune surprise esiphethe. Kube ichoice kaBafo kodwa uBafo uthe uyakwazi ukuthi uthandane njengomuntu wakhe. Hawo. So ngizocela ukuthi sizokuvala amehlo and then bese iyenza surprise so that mawuvula amehlo izobe silapha phambi kwakho. All right. Bafuna Ngithebeka inthetho ngithabisa. Ubani umhlobo bani? Ngumsuthu. Umsuthu ne. Okay. Kuyabuwa mfowethu. Kuyabuwa. No, it's fine Bafo. Ngicela ukuthi umkhava amehlo. Yeah. Bafo. Oh, yeah, ne Musotho. Ready to see that. Hey. Mathathu wakho Musotho. Yeah. Le isiphambano uyenza ubani le esifubeni. Hello, ile artist le ngenzayo. Esilisa lo lesifazane. Kusayi. Andunayine lapha eback ke mpijama. Le wayenza ubani le. Ubani lo kwenza la mathathu. Hey Nkosi yami kwamnandi emhlabeni. Hey, ngizobala nje ka3 bese ke uzobe usuyambula naye baba. Sure Yeah. 3 2 1 ngamvula. Tara. Surprise. Kithini ke wena? Aso Explain lento. Sicela ukwazi. Kum. Sicela ukwazi because Yawazi la majita. Hayi whatever. Are you sure? Usangazi manje. Are you sure? know you guys. Ngabo bani aba? Yo guys. Andithi ndimi isibhanga. Relax abezekisa umoya. So Team isibhanga. this is it. No, yehlisa umoya. That's Team This, isibhanga. this is it. Team isibhanga. This is your level. 2 years yonke. Huh? Team isibhanga ne? Yeah? Ngobani aba? Ngobani aba? Bafike yo. Bafike njani? Manje ehlisa umoya baba. Ngobani aba? Uyangava mama. Ngobani aba? Explain ngobani aba? Sicela ukwazi. Njengoba ungasasazi manje. Uyamazi baba. Awusangazi manje. Uyamazi. Uyamazi baba. Sibu. Awusibumbi zana. Efethi ntoni engakwenzeli yona? Ehlisa umoya baba. Besicela ukuthi ungamthinti, ne? Besicela ukuthi ungamthinti. Ntoni engakwenzeli yona? Like besicela ukuthi ungamthinti, besicela. This is what you do. And fethu uwes ushiya umzansi uyangapha eNigeria fethu. That's right. Baby. Akithi No, this, my angiyaxolisa. friend, Okay. don't. If you want to talk, if you want to talk to her, talk to her. Don't, listen, if you want to talk to her, Gentlemen, don't bring gentlemen, me listen here. Listen here, gentlemen. Hey, la, my brother. Also, listen here, my brother. Listen No, here. if you want to talk. Hey, okay, wait. Are you guys gonna listen or we must leave this thing? Are you guys gonna listen? Are you guys gonna listen? Explain. Are you gonna explain? Are you guys gonna listen? Are you gonna listen? Can you please listen? I mean, you guys called us here to try and help you. How are we gonna help you if you guys are pointing fingers at each other? We're not gonna do that. So you guys need to handle this like a man, like men. Pincham. Ufuna wenziwe njani? Sindiyeke. John Pincham. Hey, my king, listen. You need to calm down. And again, if you do this again, we're gonna drop this thing and then we take this girl. Abuyele endlini. Exactly. Simple. My sister, what's happening? This is your boyfriend. 1 month, 5 months, 2 years. What's happening? Mara bathi ngisibuka kanti ufike kanjani lana kwenzakalani? Why? Ula manje. Sicela usichazela. Ngithi uyabona abafuna ukushayana. Kodwa ungabuzi lokho. Kwamanje nje sicela nje isolution uchaze kabanzi ukuthi uhlangane kanjani nabo lapho ugayi lapho. Because mina efonini yakho angaze ngazithola into ezikanje. Mara sibu nawe. Ish kitrekutala kaya kihlaluse. Qale. Hlalo sekuqaleni. Musuyibambisa ikhanda siswami sicela uchazela ukuthi Ntoni kwenzakalani. engakwenzeli yona? Snake awumi Ntoni to. engakwenzeli yona?
Sisho mzami ezi. Bisho mzakho. Hawu ichomi zakho. Enisendelana nudes. Ichomi zakho enisendelana nudes. Sichomi zakho. Sinekhakume mantoho ndiyacela. Ngizela nesigora sangapha eNigeria fethu. Hlangene nalo mntana. Listen, if you don't hold this guy. Yes, so inamba ucinga ndiyakoyika. No, my guy. Inamba ucinga ndiyakoyika. Listen. If you don't hold your Jonga mouth. Goldberg ucinga ndiyakoyika. Don't hold your mouth. Listen. I don't want to create a scene here. Listen. I don't want to create a scene Hey, here. Goldberg ucinga You ndiyakoyika. must hold your dog, eh? Listen to me. Dog, kum. Hello. I'm telling you now. Hey. I'm telling you now. Gentlemen, listen here. Again, I'm gonna say this for the last time. So lo Ben 3 lona Ben 3. Oh, Ben 3. kahlahla namfethu u-attack abantu aba-wrong kahle kahle la. Nawu mntaba. Wena u-attack abantu aba-wrong. Yeah. Wena u-attack abantu aba-wrong. Ukuthi usuke eNigeria, ukuthi usukaphi, that doesn't matter. Okusalayo wena u-attack abantu aba-wrong. Uhlula ukudila nentombi yakho, uzo-attack abantu aba-wrong. So can you stop doing what you are doing? Explain. Cela uyeke lento yenzayo. Explain. Yeka lento yenzayo. Ngobani aba? Ngusibulona. Wenza nosibu. Jola no DJ Sibungo. Amani. Hawu u-DJ Sibu ungenaphi lapho ngoba uSibu igama lakhe. Sibu whatever. Yeah, explain lento. Mamela ke ndiexplain sunithethisa kutheni kanti? Isibu and then K4. Nidibene njani na? Lo sidibene ejimini lona bekumngani wami. So uyeko. Yeah. Le gym niyanansikana pha. Cha, mara kusinto yakudala into yamanje nawe. Yini kanti? So my brother, do you have something you wanna ask her or? We were even planning to go see her people. Yes. Oh, first. Hey, mamani. Listen here. Wait. You know what you want to do? Can you stop? You know what you want to do? Can you stop? You want me to show you something? Listen. I'm gonna show you something. Listen. Huh? Are you happy, my sister? Are you happy? Are you happy? Hey, what? My sister, are you happy with what is happening here? Listen here, my king. Listen here. Listen to me. Angithi you are talking to me. Listen to me. Can you please calm down? Wena ngathi uzohamba la, uzosihambela. Wena uzosihambela la. Wena uzosihambela wena. Ufuna ndihamba? Uzosihambela. Uzosihambela. Ufuna ndihambe? Wena uzohamba wena. Ngicela ukubuza ngoba usibizile la wahlanganisa la. Uzamthanda Qhubekani bafethu. uzamthanda yini? This is what you do, eh? This is it. This is it. So you 1 month. You gonna when uzohamba la. I'm telling you. Talking to your people yesterday. Just yesterday. How will I explain when you gang up on my head? Okay, What do you want to explain? What do you want to explain here? Asimka ichance khuluma. Asimka ichance khuluma. Please explain. Bonang ish bheka ne Sibu. Sine ngiyaxolisa ngazi nokuthi ngiqhazi ngiqale kuphi ukuchaza kanti. Listen my sister, who do you love and who you don't love? Uba uthanda bani? Umuphi ungamthandi? Who you playing? Who you not playing? Lento le ilula. Imain lona ke swipe yakhe and then oyikopana ku Jimmy. Kopana go Jimmy. And then the date. Mara ke 1 month nesobintwe But how do you date someone while you know you have someone? Watsibe go banyana ba jwang sometimes. Bajwang ne jwang. Kanjani? Asikhotofali. Now uyalekha sometimes. Uyalekha. Lekhani. Sibu. Yo, uthi sibuku umlomntana. So this one wenzani akalekhi, this one is Yeah, onombono ukhona ngikukanyana and then okithwe boy yakhe and then ona ke mail. So it's Efethu George yakwazi ulethe push up. Intoni engingakwenzela iyona? Jom. what's good? Intoni engingakwenzela iyona? Hey. Wait. Man, tshela mina mfethu. Ubani umuntu omthandayo la? Efethu. Ubunojima nami man utheni? Yo lo mntana lo. Rasa azicela usehlisele umoya. Ne rasa so noma. Na sometimes na una no bali enga issues tse borante so ke nani umutlwela ke ko Sibu. So uzowenzakalani egcineni mabe kubamba ngoba lethi pastor kanje iqala kube yithini? Ne ke tsore ne ba bantsho ba re ke lona ke imsebenzi ya lona uyosibizile umsebenzi oba yena osibizile umjidi ubufunani nawe kulabantu lababheka manje kuyamosheka lana because uguy la he also ubufunani wasinge yabona no hayi man he also wanna know ukhulume enough mfethu ungathula nimi kuphi we Okay, kaze ke njengoba usho
ngicela usichazile nje kahle ukuthi ubani umthandayo between nje so i3 ngoba siba i3 nje ngoba sibona. Ngicela usichazile nje ukuthi ubani umthandayo kahle kahle. Ngithanda uSnake. uSnake ubani uSnake lo memeza kakhulu. Thanda uSnake. Lona ke So you don't love this guy? Hayi nike bapala. How? She's saying she was playing. You're playing with me. ngivile ke mpicham ngivile Snake awume na kuperforma. You're playing with me. You're playing with me. You think you can play with me? Two of you. Relax. You think two of you can play with me? I'm talking to you. Huh? But everything was not serious. But Kanti, what's wrong with you? It's not serious. Now, what's wrong It's not with you? serious, and we're discussing serious issues. It's not serious. It's not Leave serious. me alone. I don't want you. Did you tell him that it's not serious? He knows. He knows. You know what, ne? You know what? I don't like I said. I don't even know why I'm here. Okay. Right. I don't even know why. I'm not even supposed to be here. I just want to see. So now you know now. You know what, ne? What? You see, when women beg for nice men, When women was? when women beg for nice women, Yeah, okay. ask God for nice men. Do you understand? Yeah. God, give me a man that will not do this, that. Meanwhile, they are the men people Yeah. who are busy doing all the things they say they don't want. Do you understand? Yeah. Look at this scene. Look at this scene. Look at this scene. You brought me here to come and see this thing. Now you know the truth. You can go. upen3 lo nathini ke ngoyena Na uzawahamba sawahamba sisambe sendlini kanti kutheni nami ngibile endlini. Tsamayang lona kuhlale bahla ngiqwele ngoba na nothi la sini. Ene kilona It's not about her, lithi. ne? I'm here to make money. Yeah. Let me go make money. Okay. You understand? Because this is time wasting. Bye. I can't come here and be doing this. No, it's fine. I'm here to make money. You know what? You can carry on with your people. You can go. understand? I don't care. You can go. It's fine. I'll find you in the car. Sondela Hendrik. ithindo yakho igama lakho uthoba nisibuka ngathi uthoba igama lakho usibusisa exactly cela address njengosibusisa igama liku ID yakhe ungaqhubeka. Are you happy? Ngento yenzakalana. Angijabulanga mara nawe sinika ukhulume nami iqala. uzayiphika Kahle. uzayiphika Wenze kahle because ngabe namhlanje uzayiphika Nawe futhi. awuyinja igame wena ngikubonile kuba sikho la. So wena bapho uzoqhubeka nawe mama uya. angisayicinga mpintsham yo Sazoyicinga. sezayicinga mfethu Ndibayekile nje. Both bayekile nawe usibuza. Nami ngiyamyeka usibuka. Usibuza bakhe. Hayi ngimzwile umama uyangalo. Ungiphike nokungiphika makafika bekathi akangazi. abakwazi herbal life mfethu Hayi sibonge bhuti ngoba wena uyaziwa. Yeah. Sibonge. Bakuchithelile still ngiyangibamba ngenaphi wena nobe sengitshela nje Ngenaphi? into eyiqiniso Sizoxolelana. sofuna lo right angene kuwo Nani uright ungene kumina sofuna lo right angene kuwo uma uthi mhlawumbe wesho wena bona nje kungcono lokho ungawufaka ngane mama kunankinga. Are you sure? Trust me Ah, akunankinga hlezi uma uthi wena ufuna kuyahlala ukwenza ushukriwe. lokho akunankinga ngeke ngenze lutho Bapho uthini? Mina bafo ngiyehla lenqola. Ehla Yeah. Mama nje besekashilo vele sekashilo ukuthi hayi sangifuna fast mfana wehle straight kodwa nje into engifisela yona ngifisela okuhle kuphela. Okay. Kuhle kuphela. No, it's fine. Sibuzo bona. ya sakufonele va Sure. yeah Uzoqhubeka no bapho. Yeah. Yini lento yenza wenziwa yini manje ukuthi sasala abantu abawu3? yo hayi Uwedwa le wena. Umzimba oyedwa. Whatever lo baphakela yona iyodwa. yabo Izinto. ungafuni sicabane Angifuni sicabana bese. Koso kungena deep. Sipela ikhamera. ngenabi So nizoqhubeka nithandana. Yeah, soqhubeka sithandana akiri. Akiri na. yazi mina ngicabanga ukuthi nidampani niyekani Why? utseke no angithi ngitshela into Akubaleka ngicabanga lo ngidisiza kuwe uyazi why ngicabanga ndake nakubetha wena nini Uzama wa. yeah azange kubetha my sister azange kubetha Mare. gogo why ujumpa wo aggressive ne Yeah, unani enga eli. do you think That's why sometimes sikimsiya kiya kobo sibulu Because aggressive, ne? Ashuthi uzophinda umshiye. Angeke ngiphinde ngimshiya ngithi ngiyabona ukuthi into engiyenzile i wrong. no so he is aggressive towards you
ungenaphi naye papa lo u-aggressive empitcham so u-aggressive umuntu wami Nawe uyabona ukuthi behave kanjani Ngithi mina u-aggressive towards wena. So there's no need ukuthi uqhubeke ukuthandana naye phela. Uzogcina kushaya. Uzogcina kushaya ngithi. ukukushaya nebatangishaya Kuyoze kube nini aggressive towards wena. Kuyoze kube nini emangaka amadoda emhlabeni. Izogcina iba physical ngithi. wamrata bathungu Wamrata. Uthanda uku-aggressive bakhe. Ngoba efuna ukuhlafuna kanjena nje uyakuthanda lokho. Ngizalibo. bathungu kupotsa maya tu hayiso Bebe masambi man hayibo. Udadla usofuna sohlukane ngo. Hayi sit wena. Masambi suphakuzela man ngoba. Phakuzela. Masambi. Sek. Undweni. Umuntu wethu. Undweni. Ayaqala yelo. Yamosha bastard this. Liyafanelana namakhanda amakhulu. Ngiyabulala. Ungayenza into ozama ukuyenza. Ungayenzami. Don't try. Ukuze ku wrestling makuthiwa don't try this at home. Don't try this at home. Hayi film. Hayi intombi. Ngiyaqala kodwa ukujikela engifike naye. Hayi nami ngiyaqala lento le. Yazi umjidi befuna ukusidla phela ngamazinyo straight. Cha lembe nje cishe yasuka kulo umjidalo wangaphandle. Naye. Hey befuna umfonqoza. Listen my brother. My man, listen my brother. Listen. Hold your dog. Don't come in. Hey hold your dog. Utshela usisi uthi hold your dog. No, But ngicabanga ngaleli relationship yalabo boy two. Let's forget about the other two. Laba boy two. Yeah, like the usine no girl. Ngiboni nomsindo. Aggressive kakhulu ne. Nomsindo. I understand. Inomsindo relationship yabo. And lento izoqhubeka le. Because ugela uzophinda futhi ephuma. Ne. Ngiyabona ngathi umuntu ngathi uyamsaba kodwa futhi. Uyaphuma ngathi uyamsaba futhi because mesone lo leqhasha ehlala eMeli. Yeah ne. Lo girl lo sangathi ngayibuka le episode sisi yes wrong uchithile nani but lo muntu othandana naye angazi noma mhlawumbe usefini yabo so awuzama ukuchecka kahle nawe ukuthi are you sure ngomuntu lo omchuzile othi wena uhamba naye. Yes you are wrong for cheating because asakhona ukukhuluma nawe la usuhambile but I hope mhlawumbe uyayibona le episode uzoyibona le party le leave that man alone uzolimala. Very aggressive guy and we don't know ukuthi how far he can go. Ubefuna ukushaya nathi yabo ngokuthi ke thina ke ngiyaqala kanje ukubala kangaka kule episode. Hawu mfethu and asibona abantu bodlame thina. Hey wena hayi no hayi ku right hayi kusiyama Chris take us home. La ngomzuzu welcome to Diaza TV, another episode of Young Chola. Another day, another banger, another hot one, another family king one. Dr. M. Hey, sentumela. Hallelujah. Sinibingelele abafowethu siDiaza TV. Hawo sesiphine sabuya. Yisamhlolo lo. Surprise lo ngiphathele yona. Ubusiyophela unyaka. Ayikho so. Noma ngamshaya. Hayi noma ngamshaya. Mponyeni. Hayi akezwa. Wena ufuna impama. Uthi ngiyangithanda yazi ukuthi mina nje ngikhiphe. Uzithandela nje. Usithandela umnuka wena. Usithandela umnuka. kahle Yasina ni athi ngiyazi.